everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the super stories and today talking about Umkhokha. Hi guys, isibaningi ke silindele ukuthi uNomkhosi amukele isimo njengoba ke sinjalo, but ke kwase ngazi ukuthi kuzomthatha isikhathi ukwamukela kunokuthi ke amukele. uNomkhosi uzovukela bakwaMthembu abasole ngakho konke ke okubi okwenzakalayo impilweni yakhe njengamanje. Uzohlangana noNdlovu noma Mzobe basola ukuthi cha uSiphamandla uyathakatha. uSiphamandla uyathakatha beqinisekisa ke ukuthi lo yamoya lo baxoshe ethempelini ngoLesihlanu uwemkhuba. Yikho nje lento eyenzeke lapha kusho ukuthi uSiphamandla usenzisa ke imoya ke yokuthakatha ukuthi ke enze imangaliso. uNomkhosi guys uzobuzela umndeni wakwaMthembu amaphoyisa athi awababophe ngokumemezela ngokufa komyeni wakhe yena engashongo lutho futhi engabanikanga ke ilungelo. Kodwa ke noma kunjalo we guys sengazi ukuthi ikhona ke manje into ekhona lapha kuNomkhosi ekholwayo ukuthi ngampela ukhulekani ke akasabuyi. uMthembu uyenzile intando yakhe, kodwa ke into abazoyenza ke uNomkhosi noNdlovu bazohlela ukuthi ke lezi insolo sebenazo manje zokuthi ngampela uMthembu noma ke ukhulekane akasabuyi bangayithi vu ebandleni, baqhubeke baqinise ke ibandla ke likaNgoza. uNomkhosi uzoma ebandleni anxenxe ibandla ukuthi liqine idolo liqhubeke lilinda ukhulekane okaNgoza ozubuye esimbetha amandla. Ithemba ke alisekho nokubuyela ke emuva sekunzima phela washiya enye lihlahla kwaMthemba. Saze guys ukuthi ke iyoza la Nkomondi. Into ke ebhlungu ke sengiyibona manje ukuthi uNdlovu kukhona konke lokhu yena uzibone sesesikhundleni sokuba umkhululi akasafune kuzwa lutho olunye uthi uzobhekana ngqo noMthembu. Impi ke uNomkhosi engathi uyogcina sebhekene nayo yedwa ngoba la eduze kwakhe kuhleli inkinga zabantu abanje uMzobe noNdlovu abantu ke kuzubathembe ngampela. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.